Ngiyanibingelela egameni laNkulunkulu wethu Shambo Ingcwele unyazi lwezulu. Ngibingelela amaNazaresi asebuhleni kanye nabangona amaNazaresi kodwa abasanda unyazi emhlabeni jikelele. Alright, namhlanje ngicela si-analyze noma ngicela sibheke isihlabelelo ekade sisina kwinabasho esithi ngehlelo isisindo sezono zami. Lesi hlabelelo yikhona ezinye izihlabelelo esinelwa njengaso. Ungilandela ngemuva usinelwa njengaso. uNkosibaba usinelwa njengaso. Sisandindwa Simiso usinelwa njengaso. Namhlanje mina ngithele usinelwa njengaso. Izizathu esidala ukuthi-ke ngicela sibheke lesi ingoba kade sisinela kwinabasho. Lesihlabelelo sisingehlelo isisindo sezono zami. Ngeke ngize ngisiqale ekuqaleni mangisisinela. Khona iportion noma indawo encane engifuna ukuyithatha kwisigaba sokuqala salesihlabelelo. Ngizothatha indima encane esigabeni sokuqala kulesihlabelelo sithi ngehlelo isisindo sezono zami sona kuphela sosibheka. Indawo ngizoyithatha lapha ngasekugcineni. Ngiqala khona kwehle ihawu. Ngizoba no-option 1, ngibe no-option 2, ngibe no-option 3. Ngiyacela-ke nonke nikhomente abazi umgidi. Ngiyacela bakhomente. Khona into engifisa ukuthi icace kahle hle kulesihlabelelo lapha ekuvaleni kwaso ka-4 ukuthi indlela e-right leyokuqala noma lesibili noma lesithathu. Angisho ukuthi indlela yokuqala ngoba kusemthethweni, cha. Indlela mina engiyidivayida ngaso ngizothi indlela yokuqala le, indlela yesibili le, indlela yesithathu. Ngizocela nikhomente ukuthi indlela ekuyiyona e-right iyiphi. Uma uthola futhi indlela e-right leyokuqala, ngizocela unginike isizathu ukuthi le ndlela yokuqala uthi i-right ngobani. Uma uthi indlela yesibili ungichazele ukuthi indlela yesibili uthi i-right ngobani. Uma uthi indlela yesithathu ungichazele indlela yesithathu uthi i-right ngobani. Uma uthi indlela yokuqala akuyona uzonginika isizathu ukuthi akuyona ngobani. Uma uthi indlela yesibili akuyona uzonginika isizathu ukuthi indlela yesibili akuyona ngobani. Uma uthi indlela yesithathu akuyona uzonginika isizathu ukuthi indlela yesithathu akuyona ngobani. Mind you, kuzokwenza mhlawumbe omunye athi indlela yokuqala i-right. Mase indlela yokuqala i-right menginika isizathu sokuthi ingoba i-right ngoba isikhihli esigida kanje ngendlela yokuqala. Kuyofanele kube ukuthi bonke olayini besikhihli bebegida lesihlabelelo singehlelo isisindo bayivale ngendlela efanayo, bayivule ngendlela efanayo. Uma uthi indlela yesibili i-right ngoba uZulu ogida ngaleyo ndlela, nakhona uzofanele ungichazele. Uma indlela yesithathu injobo egida ngaleyo ndlela yesithathu evala ngayo ivula ngayo, kufanele ungichazele ukuthi injobo. Uma uthi indlela yesithathu i-right noma yesibili i-right for injobo, kufanele ungichazele ukuthi injobo i-right ngobani. Nokuthi-ke futhi-ke uma uzothi indlela yokuqala i-right ngoba isikhihli, akube ukuthi mengisuka la ngeGoli ngempumalanga, ngemnambithi, ngiyakanongoma, ngemkhomazi, ngiyakamaphumulo, kube ukuthi yonke into ezisikhihli iyavala ivule ngendlela efanayo. Noma uma uthi indlela yesithathu i-right, indlela yenjobo, uma ngisuka la ngeGoli ngigidela isihlabelelo esinjengongilanda ngemva noma ngehlelo isisindo, kube ukuthi injobo izivula ngendlela efanayo, izivala ngendlela efanayo. Singafike sithi indlela yesithathu i-right ngoba eyenjobo, kodwa uma sisuka la kwezinye indawo uthola ukuthi injobo ayivali ngale ndlela, ayivuli ngale ndlela. Ngiyacela-ke siyihlaziye ukuthi-ke yona yiphi indlela e-right. Ngizoqala ngigideke ngendlela yokuqala, mese ngiya kwesibili, ngiphinde ngiye kwesithathu. Sengiyaqala. Ngizoqala liqala khona sithi nezaba salibamba. Ezaba esaba saba sa ebami bazali bami obaziba obazi yakimi. Indlela yokuqala le ngicela ukuyiphinda futhi indlela yokuqala steady. Esaba esaba saba sa ebami bazali bami obaziba obazi
yakini. Sengiqedile ngendlela yokuqala, sengiya endleleni yesibili. Manje mawuthi indlela yokuqala i-right, uzongichazela ukuthi i-right ngani. Mawuthi indlela yokuqala ayikho right, akuyona ivala kanje, akuyona ivula kanje, nakhona ngizocela ungibhalele lapho ungichazele ukuthi yini ndaba ukuthi iyona i-right noma ukuthi iyona i-wrong. Sesiya manje endleleni-ke yesibili. Esaba esaba asa ebani bazali bami obazi ba obazi yakini. Alright, indlela yesibili ngizocela futhi naku uyiphinda slowly. Esaba esaba sabaza ebami bazali bami obazi ba obazi yakini. Alright, indlela yesibili le nasiyibonile. Nakuyona futhi ngizocela futhi siphinde sikhomente. Mawuthole right ungichazele ukuthi uthi i-right ngobani. Mawuthole wrong ungichazele futhi ukuthi uthi i-wrong ngobani. Ama-comment ethu ngingakho sifanele abe nenhlonipho, sazi lento esiyikhulumayo into yebandla lonyazi. Nakhona ngicela ngempela ucomment umuntu oyazi into eshoyo nozokhomenta into ezwakalayo. Ngicela siqhubekele endleleni-ke yesithathu manje. Esaba esaba asa ebami abasa ebami obazi obazi yakini. Indlela yesithathu le ngicela ukuphinda futhi ngiyiphinde. Indlela yesithathu steady. Esaba esaba aza ebami bazali bami obazi ba obazi yakini. Alright, lesihlabelelo-ke njengoba ngishilo ukuthi-ke le engenze ngayo manje indlela yesithathu, angiphindi futhi angisho ukuthi indlela yesithathu ngoba kuyipholisi yebandla ukuthi umthetho wayindlela yokuqala ile nale nale. Indlela mina engiyidivayidele ngazo zona ukuthi ngihlukanisane ngoba ngenzela ukuthi nombani mese-comment-a kube lula ukuthi okay uqale ngale ndlela wenza ngale hhayi ngoba kuyindlela yesithathu ngoba kuwukuthi yabo. So-ke ngiyacela-ke lapho ni-comment-e nibhale, kodwa mina ngokwami angithi mina indlela mina engibona ukuthi i-right ngayo noma indlela engijwayele ngayo le ndlela yesithathu engigcine ngayo ukhombe kathathu bese uyavala ekugcineni. Angisho ukuthi lezi ezinye zi-wrong. So-ke njengamanje ngizocela nalokhu lapho nibhale ama-comment sikwazi ukuthi siyihlaziye indaba yomgidi ukuthi ihamba kanjani. Wonke umuntu, akekho umuntu efuna isithunzi sakhe abukeleke phansi noma sithatheke kancane nge-comment yakhe. Ngicela nje siyibambe kanjalo. Lapha ngividura usisi wami amile ngubo.
Shasa amile ngophi.